Hi there, Sanibonani, Molweni. Welcome to Fix Channel for you here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hayi ngaze ngayihleka into engahlekisi. Eqaleni nathi uMangwabi wayephethe umona wafika waqoka ingubo engafanele emcimbini kaMacele nobaba uMsiliko. Manje nathi uMakhumalo ubeyibanga makeup waze wayokhohlwa ukuthi abheke ingubo right. Ngeke ngathandi ukuba negative kodwa kuyenzeka kuphume eceleni ngesinye isikhathi nje mawuqoka. Makhumalo simaziyo siwenka njengoba dingisho nje ukuthi kwi-anniversary kaMacele noMsiliko uyena wayegqoke kahle. Kwaba ukuthi ke abantu bathi phela kwakufana nesonto uMacele wayeshiya ukuthi kuzoba inkonzo so onke amakhosikazi abe right bengekho ukuthi kufanele ube khona okhipha unyawo. Ku-Durban July asingaqamamanga. Durban July Mangwabi noMacele ngizothi kube yi-draw. Kodwa uMangwabi begqoke kahle kakhulu. Sizokwenza kube yi-draw ngoba isikhwama sikaMangwabi asihambisananga nengubo kodwa nje kumakhosikazi ubamelile uMangwabi begqoke kahle. uMakhumalo angazanga noma ushintsha umuntu kodwa bengekubi-ke ukuthi nje akubanga uMakhumalo lo esimjwayele eswenka ohlezi eswenka edlula amakhosikazi aMseleko. uMayeni ngikhulumela indaba yakhe ukuthi uMayeni usekuyibhizinisi manje la athengisa khona iy'mpahla so eyakhe into kuzoba ukuthi iy'mpahla zakhe kumele aziphushe ngokwakhe. Kumele ukuthi agqoke iy'mpahla zakhe ukuze noma yikuphi la ekhona bezothi Mayeni yazi yayinhle into oyigqokile uyithathe masethi ikhona kumina nayo i-WhatsApp number ungaplace i-order sekuyibhizinisi. Ngendlela efanayo nabanye abantu abawosaziwayo uma begqoka iy'mpahla abayigqokayo bayaye besho ukuthi uyithole kuphi oyiphi ishop. So uMayeni uye kuzomela ukuthi ibhizinisi lakhe aliphushe kakhulu ngoba leli elakhe alihlangene kakhulu nezinto azohlezi zivela la ku-TV noma zivela kuThando Nes'thembu. Ukudayisa iy'mpahla kumele kube uye abona ithuba lokuthi wenza kanjani ukuze ukuthi zidayiseke. So leli thuba uye la ekhona kumele ayigqoke into yakhe ayidayisayo ukuze abantu besho ukuthi ngiyayithanda le ngubo Mayeni uyithengephi kimi ikhona sekuyadayiseka kanjalo kanjalo. Hayi-ke bandla ngizwe kuthiwa uMakhumalo ubelo waze wakhohlwa ukuthi athole ingubo emfanelayo. Hhayi ukuthi ayimfaneli leya ngubo uMakhumalo ukuthi siyamazi uney'ngubo ey'ningi ezinhle kodwa leya ku-Durban July angazi ayibanga uMakhumalo. Yayinhle ingubo kodwa ayibanga uMakhumalo. Angazi ukuthi ngakuchaza kanjani lokho. Wayemuhle nje ubuhle bahle bonke labo mama kodwa ingubo iyamphika uMakhumalo ngoba phela sisazi ukuthi uMakhumalo makuhlangene ifemeli uye ozogqama kakhulu ngoba uyawuthola umswenko. Uyaswenka kakhulu.